ubusuzwile upopayi wethu mfana. Wena Khoza, wenjabulo. Wemfeka. Yaba. Ukuthi angigonyuluke mani ngizisho itabane ngisho top 5 yami. Hayi mfowethu. Hayi siqiniseko. Bazokushaya Yebo ilali mase nifuna ukungixosha ke la anokhuluma indaba. ilale hayi nampela ngifuna ukuvela kulawo ma-record ingcono ukuthi umuntu ayimele yedwa lisho mphumi ngizoyisho phela ngizosuka ngigonyuluke mina ningangisuke ngidli hayi mvela sebesokhuluma ngengoma kahle la gazi. Ilale nje mfethu sikhuphukela ngopopayi koze kushaye wona futhi uSeptember next year. Upopayi uvula isifuba nsizwe. Kuzintulo emva kwebhasi. Ya kodwa ngichaza kakhulu bethu yabona masithi gqoka igutsha ifake hayi ngichaza kakhulu lapha hayi mina ngiyithandile le ngoma futhi ngaphezulu kweParis ngizwa kahle khona iphathe kanjalo awuzwanga ithi ugqoka amateka ase-Small Street ugqoka amateka ase-Small Street ase kumvela siyayiremixela manje bathi angihlekisa wakhahlela semsika lithi kodwa kwakubushini leya kusiyana ngithi bafana hayi ngeke mfana wenjabulo mina ngiyayithanda masisheshe ifike enhlizweni kwabanye mase kuthiwa mahuculisa kakufikiseni ngoba kwaye kwathi uBig Zulu ubhibhi ingoma kabi la kwashona wena mkhaya wena wamuzi khona into yacula uBig Zulu kuleya ngoma yenu Uyabiba vele lo muntu. Umuntu wahadla zingoma nje wagadlazela engomeni yazaphela usho ukuthi umfikiseli ucule kangcono hayi mfethu upopayi wethu nawe uyawuzwa nje mfethu uyabona nje ubukhuluma nami umthoko into engiyithandayo ikhona lento lokhisha enhlizweni ethumela endlebeni lokhethi nje ilale hayi lo hayi mina ngineshow yabo njengoba ukhuluma nami nje ngineshow mkhaya ukuthi khona lento lokhishilo nje endlebeni yakho ikhaya angifuni mina ungikhulumela iphutha ngoba wena umuntu olazi kahle amhlophe iqiniso ukuthi mina ngakufonela ngakutshela ngaveza uvo lwami ngeParis manje musa ngifuna ukukhulumela into engakaze ngisho ke manje lapha phambi kwabantu cha mkhaya sikhuluma okunye cha kokweParis mkhaya cha wagonyuluka mkhaya noma wagonyuluka ngemphakathini kodwa wangifonela nje mkhaya nasemphakathini ngagonyuluka nasemphakathini ngasho Mina masoshala vele. yes ngakhuluma lapha mkhaya phela wemkhaya lalela mkhaya mina into edala ukuthi ngikwazi ukukhuluma noma yini ukuthi akekho noyedwa umculo ongama la athi wakwangipha ithikithi noma athi wakwangithekela utshwala noma wakwangithekela ini so nginalizwi ngoba ngiyakwazi ukuyithengela into engiyifunayo ingoma njengoba ngizokutshela le ngoma le nithi idlula iParis kahle kahle ndiyayiduduza namanga hayi mkhaya wena obhedayo ke mkhaya uyabona mkhaya ungangeni ngenhliziyo la mkhaya singena sijabule la mkhaya uyabo mawungena ngenhliziyo la mkhaya uzolimala akekho uyabona la kuthina mkhaya mina yaze ngithengele umculo ithikithi mina Wesiqiniseko nebandla. Bafowethu ngiyamuzwa isiqiniseko uhlezi ethi kuchitheka mina hayi namhlanje echitheka ngeke ngimkhona umfowethu. Kodwa ke nje kumnandi kunjalo sijabule kunjalo bafowethu kodwa nokukhula kumaskandi kukhona futhi maningaboni niyobona kudala cha uphaphema umntaka amashandu bakwethu futhi ke isikhathi sakhe uthanda ungathandi noma ungayibheka ngaliphi iside kodwa khona ukukhombisa ukukhula kumaskandi ngendlela aka approacha ngayo umculo kulezi insuku asileleke besilindile njengoba nibona asilele besilindile vele phila ngisacela ukuthi labafowethu ama-Red Nation azobusa abafowethu ku-live wabo asixoshe mfoka lokhosho hayi kodwa abafana amabika
Papa Mfowethu yini asixoxe mfowethu. nibe nosuku oluyisibusiso madoda shaba. Uyabona nje uMabili. Mano mthoko. Uyabona nje kusasa. Engcono ubungaphe eThekwini. Nganje mfowethu ngoba ngikhuluma into straight kujabulwe kunjalo. Angijezwa baba. Madlamini umuba lo. Ithini le? Why? Kodwa Njabulo why benza iphutha elingaka vele labantu? Angazi mina. Why kodwa befaka ingoma engamastariwe? Sasibaxhaphaza. Hayi suka. Usho yiphi mfowethu? Yona lelo khuze ngene lapha ku Spotify. Ayimastariwe phela le ngoma. Kudingeka imvubu nje lapho umuntu ongena lapha kongiga nje ngendungu emvubu nje kabi nje ekseni bebe right. Hawu mfowethu. Bazobona momentum enje mfowethu le ngoma abe ishayela imillion nje. Yazi. Hayi. Yabangaki nje abantu abangalele both sides. All parties. Umfoka bani umfiliseni lo? All parties are awake. Baba IDA le. Papa yini bafethu nibe game. Mana bathi sikhona ku YouTube ngicela ubheke lapho. Yeah. Uyazi mfowethu kuba ngapha eThekwini. Angithi ngihlezi ngibatshela abantu ukuthi abazilutho. Ukuba ngapha eThekwini bengizothi ake sihlangane khona imoto engifuna ukuyifitha nje kusasa ngiyifithele le ngoma ngifuna ube khona sitest ukhona. Olokhuza wangicela kuthiwa isingenile bekuse ungifonele Mkhaya. Ayikho Mvelase Nkosi yami ngiphethe ifoni. Okay Mkhaya ungitshele impela Mkhaya. Kaphethisha lapho uyazi ngathi isingenile bheka lapha. Awu sengoze ngibhala ukuthini Nkosi yami sizovela. Hayi. Bathi ayikho bathi ayikafaka. Hayi qiniseko ngeke. Hayi suka. Suka. Phela yabona mina mancane mathuba ukuthi le ngoma Mvelase awungikahleli lapha inetwork ngibambe ngophondo kabi lana futhi ngicela ningikhahleleni. Mhlamba bangakafiki bafethu abangawazi ama rules akulo live uqala usho kuqala ukuthi usebenza pha ayishintshile bafethu lokho. Hayi besidlala lesport sesidakelo besidlala umuntu esihlanyela la bafethu ayikho leyo nto le. Besidlala nje umuntu esixhaphaza la. Yeah. Ikhona ku YouTube. Angizanga Hayi bafethu ngenze njani kade ngibhala ukuthini. ikhona ku YouTube. Nayi. Ku YouTube music noma ku YouTube. Nayi. Iyadlala. Awuveze. Mana awuveze ifaya ngaphansi kwani? Okay, ithi screenshot again. Ngithandeni featuring uThumawo. Evela lana nje efakwe phansi kwabani? Yini lento le? Yeah. Mhlambe sebeyitomole kuyilokhuza mhlambe bayitomole ingena ku Spotify. The King of Amapiano. Hayi ngeke le band The King of Amapiano. No not le akangeni kulokhuza kuthanda bafethu. Yabona. Ngeke. Konke ungena sengikhuluma la anasambe so reporter le yanto enziwa lo muntu lapha. Laba piano wathwa. Lo mapiano. Si reporter le moshale ngoma le nto yazi kanjani. Nayi. Yeah bafethu gijimane lokhuza no reporter le ngene ngaphansi kwe King of Mapiano ngicela ne report lo ngoma le. Wesiyanda le ngapha ingene ngaphansi kwayiphi lokhozi Iyona lefakwe silandi ingene ngaphansi kwamapiano. I-account yakhe yamapiano ikhale wrong ya. Account ayile yamapiano. kodwa ingoma idlala kahle Hayi le kanomngoma ivela The King of Amapiano. bayithatha ku Spotify. Ya Spotify. hayi report ke bafowethu Asifuna ama recording besiphambanisele labantu hayi bangenzi into engekho. Yeah. ayo reporter sengimthuwe kabi lapha ngithi yona golo wenzani manje la. Hey, sikadumzila bafana silele akukadumzila. Nansi ngisayibona irecord engaphansi kwamapiano. sikhathela mawundela I report le ngokukhulu ukuphuthuma bafowethu njengoba siba u400 and bani report ubuye live asibaleki
Sizota lapha kakhulu manibuya futhi bambanje noyilokuza noyireport ningasaba. Ireport bafoti goze kusekuseni report kanjani ke la ku YouTube anichaze wenza ngathi uyayishare le nto upressa le button leli lika share uzovela ublock inje uvela nje ushare video playlist ikhona la uzoreporta khona veza lapho scrolla lapho khona nefaka uthemba manyathi ngapezansi radakwa la izinto ubalo nangu report reporter Themba manyathi lapho khona nefaka uthemba manyathi Olezinja lezi igama lezinto lezi Angayenza kanjani nomthandeni uyenzile imistake naye esikhathini eside kangaka mfethu kuzokwenzeka amaphutha bafowethu ayisuka abantu besilinde isikhathi eside kangaka bese uba namaphutha njenganesimo phela ingoma we upload elokuzaneni ingoma we uploada kusakusela iviki kanje yabo mase uyayisetha njengepost ka Facebook ukuthi ufuna ipop up enini suka ayibona ukuthi ubawuzele nje enzani nje suka umasondo hayi umasondo bana phela kwezinye izinto angithi kuthi ingoma biyo clean sound so ngikathi singena la kusho ukuthi ingene wrong engabe ngene yona but khona imsindo si affecta ke la le ngoma engenile ayimasteriwe nje ukuthi imsindo kanjani ayimasteriwe nje le ngoma ayimasteriwe right and then le originally la nanko original Nami ngizokhipha abani ngifaka amajimisa uvala nje mic kancane wangihlisa kodwa uyaza inkinga ngicela uvale mic ya le ngithatha kumajimisa angithi phela mina nginenyoka yabona nginenyoka bathi fuseki majimiza man ngithi fuseki majimiza man baba Uyibambe isiqiniseko usizwe mfethu umuntu ozositshela into eqondile. Hayi khululeka nini bafana ngikade umzila la. Ngikade umzila la ngikade zona imfamona lezi. Ngikade mfowethu. No, le ku Spotify ngiyasho nje ukuthi le ngamasteriwe bafowethu. Hayi masteriwe lo. Ngathi usaphozile umajimisa. Mfowethu. Yebo njani? Sikhona mfowethu. Fusak majimiza man, fusak majimiza mfowethu man. Hey kunephutha man ecishe lenzeka lapha eqhaweni man. Kodwa seliyalungisa manje bagcine beupload ingoma engamasteriwe leyo ayeyolalela ngayo. Intwana zakhe ngale emixiwe masteriwe uyibone seyibona isizophuma vele le manje basazama ukulungisa indaba yakhona base belocal abayifake ngemistake. Lento endaba ukuthi isikhova silale mina ebusuku mase siyathakathi yona inkinga yona inkinga kucishe kodwa nje kumpela kodwa nje indaba yakhona uyayilungisa manje obuseyikhiphile le ndeni wafaka le basazama ukuthi bephusha ukuthi zama ukuthi isheshe majimeza yabona njengamanje yenzana ama calls madoda lengoma kumele ivele ngokukhulu ukuphuthuma lungisani lonke le ngoma kumele ivele abafana before 5 o'clock kumele ivele xinani abafana labo ukuthi le ngoma kumele ivele please contact uyakhona ukucontacta abantu laba aba DistroKid benza into right fast mfowethu leyo nto lokungcono ngamani uyikhokhele
ngisho ngawo 10,000 ingoma kumele ivelile Ugcina ivelile impela le ngeke kugejeke ibhodi kumele ivelile Mfethu ngeke yabona nje bafowethu lento kokuplanda ibhola igoli seliphakathi hayi kahle Futhi bafowethu hey nami ngiyakhala kodwa nje kuthe usayilungisile ngingazike noma isikahle kodwa ethe asilindele ngoba sebeyishintshile le beyikhipha Majimeza mfonele manje lo muntu akayilunge lonto le angilali impela angilali kungalungile la hayi ngeke ya mfowethu awuphuma mfowethu yolungisa leyo nkinga uma ubuye mfowethu ngifuna ubuyisa right ngifuna ubuyisa ikhona ku YouTube zikhona la phela angithi kune process phela la mvela kune process inkingileyo mfowethu kune process elandelayo mfowethu yabo yonke indawo mfethu inama processes akhona manje ubani okhipha umajimiza wamfaka indaba ama process ayisasebenzi manje abenze kakonke okusemandleni ukuthi ingoma kumele ingenini indaba ama process kwasha wacima kanjani approval ingoma ngoba vele bisingenile iphasisiwe abenze ilokhuza bayiset up ukuthi ingene same time ma ukuthi kufanele bekhokhe follow abakukhokhele lokho asilali silinde izilunga leyo nto ayilungi kuseni phela Asihlala namhlanje. ayisebenzi indaba ama process manje kodwa manje yona izosibambezela kwa process leyo hayi bafowethu phela ezinye zezinto fanele si-understand bafethu nathi singazenzi abantu abangazi lutho yabo khona iminyango ngokuthi uyafika kona uthole khona la ufuna uqala udlule khona yabo ngoba nakhona ekufanele kwengoma angithi ngiyabatshela bathi hayi uyadefenda kwasho wacima kanjani ingoma engamasteriwe le angithi nakule ngoma lethi ziyawushaya abantu ibana abazwanga ukuthi ayimasteriwe mangase ubabuze uthi kule ngoma bayizwa ni keyboard bazwa ngabe bezobekutshela abasifokholi abantu bezenza izinto abasifokholi kulengene ku Spotify impela yakuzwakali lutho ke impela kulengene u Spotify ayi abasifokholi labantu oqhamuka bezenza izinto engathi khona abazaziyo la abasifokholi labantu qhamuke la bekhulumele nemlomo emide abasifokholi akube yithina soba nomlomo emide madoda siyayazi lento omculo siyifake ima ku5 uzoshaya ilungile lento yamajimezi kumele ilunge lento ukuthi kumele ilungile kodwa kusala umuntu uhleli phela manje ngeke kumele ilungile ayisebenzi kanjalo mangenjalo makushaya u5 ingangenile ithi ungangenile makushaya u5 ngikhipha top 5 yami uvele onakale umcimbi ngiyabona ukuthi ayingeni la ngoma ngo5 ngikhipha top 5 yami ngiyabona nje umcimbi ngiyabusa nje ngithanase nje sobe sachushela ngesifokholi futhi abulungu ubufakazi lapha abulungu ubufakazi lapha ngeke ngikubize ngegama ngiyakubona kodwa letha ubufakazi odlala nakusodlala mandebele egoli hey siyanda mamjolo ayikaveli ngalaphi ngibona ke nale Apple Music iyona le ngamasteriwe iyona le ngamasteriwe nakhona ikakhishwa naku Spotify futhi awungitshele nje mfowethu ukuthi kuyo wonke lama platform mfethu kungena ingoma erong kanjani bafowethu yenzeka kanjani nje leyo nto lo upload kanye so wayithumela kuma site ahlukene kanye so ile mistake yenza ukudedengu nje bonke lokho uyithumela kanjani into ngoba kukhona la kutestwa khona ukuthi ingoma iyo i-right yini hayi bakhona nonyoko mthandeni wena zinyane sibe sikhuphula ishepi sejezini lapha ku YouTube kodwa phela novale phela ngebe ngabinalo novale barisapha balandeli nengozi kulezinto Spotify kanti ayikakhishwa ingoma isadlala lana ku Spotify izodeletheka nje so angithi ayikho fast basheshe isheshe ideletheke lapha ku YouTube kodwa nje ikhishiwe vele le ngoma ikhishiwe mawungena ku YouTube iyakukhombisa ukuthi ideletheke ukuthi ke phela ngithi singisa angithi manje singisa understand song
mawungena ku-YouTube iyasho ukuthi ikhishiwe ngoba isiveza kube black bese iyasho ukuthi i-King of Mapiano. Yeah. Abantu balinda udelete. Iyakhombisa nje ku-YouTube ukuthi le ngoma ayisekho igama elisho udelete. Lento ama synonyms abayazi. Yabo. So nje bathi siphumile na ku Spotify. Isiphumile nakhona na? Futhi kuyashesha ngoba ku-YouTube nje ayisekho ku-YouTube. Yeah. Nami omunye uqeda kuyidlala khona. Ya original manje ngathi seyi-original ayinamuntu Bawani kuma iTunes ishephi sejezini. Hayi bafethu. Hayi ishephi sejezini vele izohamba vele ishephi sejezini. Lalani kuthiwa izoba right ekuseni. Ekuseni manje. Kuthiwa izoba right ekuseni lalani-ke. Ikekuseni manje. Khona udlalo kuwo sekuseni manje. Kodwa-ke kulo nyaka bazothini ngoba bathi ingoma kalwa akusho ukuthi ulwa kwakuyobize yabona lokho baqale kahle bathe uPopeye uCulisa kaMfiliseni anike ba right impela lokho ke benike umuntu le ngoma akamthandeli-ke ningalokhu nithi ngidla ugologo man ningalokhu nithi ngidla ugologo la angidakwe lutho inina nje kuphela ngiyaniyela kahle hayi ngoba mhlawumbe ngidakiwe ngikhuluma ngiyaphila nje mfethu hayi yazi yabo lento yalezi ingoma lezi wrong mfethu ingoma zo number 1 zibe zi wrong Ebafo enjabulo iyeke ukuba wrong kwayo umzwile mayisethi ilali lentombazana ayingiyakutshela lo Popeye wenza u1 lapha na mfethu iqiniso ulenzile uPopeye ukuthi we-Martin Tipurwani abaningi beni maneni bafowethu asibazwisa abantu singababambi ngophondo ama-mic bafowethu naye Masterio angithi ngiyitholile hawu yini kahle Isingenile Maduyaza. Singenile ku-YouTube. Man isivelile Maduyaza. Isivelile. Lutho. Man isivelile. Mana ngicheck i-channel. Veza lana Maduyaza. Oh nakuyona futhi ivela kubona benza. Hayi suka. Hayi. Yabona abantu izinjalo reporter lo muntu loyo. Reporter manje. Sekemreportile mina ngola benza so with maybe 5 minutes ngireportile. Yeah reporter lo muntu. Hayi.
Uvela violence, violence lapho ku report. Hayi abashwa. Sikadile. Abashwa. Laba mfowethu ngilawula umzila. Into engiyenza ngilawula umzila onenkinga nxeseni bafowethu. Yobona nakhona mfowethu umbuso wamacika, hayi usiyomana ungishaya mani mawunamandla. Somana ungithakathe mawunamandla. Ayikho into ezokwenziwa bafowethu. Ngilawula umzila la. Ngilawula umzila. Ya, konakele. Konakele. Ilale. Hayi siphethe unodolo wethu la. Yazi kunento engiyiqaphele ngumthandeli. Yabo le ngoma le noma le album yakhe bevele ecuphe kona ukuthi siye kuyi28 ephethe yona. Yeah, wamfaka kusasa ngifika ngikatwa amagada awu10. Yeah, kusasa ngifika ngikatwa amagada awu10. Asa aphethe ama-AK futhi. Akekho. Yeah, khona isime ngifuna ukosiqondisa lapha kugeneral. Yeah, ungena nje kugeneral. Hayi. Hey. Ikwayidala inkinga lo muntu. Wedalile. Hayi ngeke mfethu, hayi. Malini bafowethu lo. Yema bazothini labantu? Bazothini? Mina yazi ngifisa ukube mina ngisakhuluma manje. Sengivele ngidlala ingoma. Le ngoma le bafana bakithi, le ngoma le ngaphezulu kweParis kuyanitshela mina. Eyantshela niyezwa yabona iproblem ukuthi mawavuma ukuzwa ngesithe uzoba nenkinga. Uzoba nenkinga. Yes bukani. Abuthi. Ukwayizo kodwa mayiqala le ngoma. Mayiqala nje beat yakhona. Jehova. Nje mina nkathi umsebenzi yami la ku YouTube ngibheka yonke ama channel la. Live la khona live la khona ya reporter. Uyazi wenjabulo nani bafowethu. Uyazi khona into eniyedisho. Uyazi kunengoma icon an iconic song. Leyo ngoma leyo kusho ukuthi iyona esuke iphakamise umculo. iParis iconic song for umthandeni. Kufana noShwi nomuntu ekhala ingoma ethi ngafa is an iconic song. Ngiyabona kule album ethi wangisiza baba. Ma ukuthi mhlawumbe wawusuphaphema amasenda akhe ezihlaza ngalozo ikhathi. Uma ukuthi wawusushefa. Wazi kahle ukuthi leya ngoma leyana kunengoma ezimnandi kabi edlula leya ngoma. Bathi waphakama ngalethi ngafa. Yabona nje khona ngoma lethi sithembele kuwe Jesu wami, sithembele kuwe baba. Awushwele baba. Yabona nje leyo ngoma leyo ihlula kude kabi le ngoma ethi ngafa. But egcineni kosuku le ethi ngafa is an iconic song. Iyona yaphakamisa uShwi nomuntu ekhala. So kunomehluko phakathi kwengoma iconic song nengoma nje isuke kuyenzeka ukuthi ingoma iconic song ziningi ingoma ezihlulayo but iyona esuke ivelele ngoba isuke iseyinhlizweni zabo abantu futhi kusuke kuyiyona esuke iveza umculo. Uzongitshela ukuthi ijele wona limnandi okudlula zonke ingoma kaKhuzani. Khohlwa ayikho into enjalo. Ayikho into enjalo. Ijele likho mnandi okudlula zonke ingoma kaKhuzani. Hayi asilele bafana sikadumzila siyaphela mahundela. Le ngoma nje ethi unikiwe. Le ngoma nje kaKhuzani ethi unikiwe noma wayikhipha Nkosi yami. Angithi phela manje ingoma neyazi. Nagijima nawo uqhamisa le ngoma ethi ishendelisi itha sami umntanami kwaze kwawu30 umntanami. Naqhamisana lo ngoba le ngoma ethi unikiwe yayimnandi kabi le ngoma. Iyadlula kude kabi ijele. Ngitshela ngikadumzila la ngiqondisa igwegwa ngenza into eziningi. Sophela mahundela la sikadumzila silali. Zwana. Hey. Hey, mama.
Yabona mina ngifuna ukwazi ukuthi bazobheka kuphi labantu. Bazoyaphi? Kuthiwa bawolanda uRebecca Malope manje. Qiniseko. Good. Anqalaze qazana abantu ku-YouTube unobheka u-Red Dot Media lapho no reporter nakhona uqeda ukuyifaka U-Red Dot. Yes. Yeah. Kodwa ke i-report. Yeah. Bayenzelani lento batholani ngokwenza lento ukuthi beposte ingoma? Osomathuba sikadumzile abafana la. Kodwa khululekanini njengoba nje esayidilithile umthandeni nakubona vele lokhuza automatically lokhuza uDistrokid uzoba lokhuza uzoyivala lezo ngoma. Oh yeah. Noma nqoba sibisi. Asingabe sisalokhu sichaphaza manje uDistrokid uzodila nalonto ayisenzeki. Ingoma nje ngoba vele ivaliwe bazoyivala khululeka. Yeah, asibashayini ngetechnology manje sikhona. Asibashayi ngeIQ. Yeah. Kodwa ngimile ngihlamba la. Asaba lo copyright manje. Hey, Nawu umajimiza akabuye into right man umajimiza akabuye into right lapha. Utheni umajimiza? Bekhona indoda ekhala phansi na. Nxa yasemfokazulu ngisalanda umajimiza lapha na. Ngiyalanda umajimiza nxa yasemfoti nxa yasengane yakwethu. Manje inkinga akugada umzili wemfokazulu kuningi yabo. Sifuna ama-update. Sifuna ama-update. Uzulu mopho umkhiphini? Hayi, nangu lokhu umJ. Yeah, uzobuya. Ngisafuna ukuza umajimiza la uthi ithini iprocess. Ungeke bethu ungakhipha umJ ukhiphe ngani kunabantu okufanele bakhiphe la umJ ngeke ukade usikade na umzili umJ la. Adilize ba umzili ukade kanje. Adilize ba umzili ukade kanje. Hey. Thukani ngaba kahle lapho. Umajimisa nje ngaba into umhlatshela. Womkhaya wethuthukani engathi bathi izembe ngilishaye kuwe. Hayi ngeke mkhaya ukukhathazela indaba ezibalekile ukade nawo umzila nihambisa ngesimaphumulo. Ngiyezwa kuthiwa ngale yankathi ngiyithathele ipage lami nje ngalahayida. Kuthiwa akajabulanga omunye umculi. Kuthiwa akajabulanga uhamba ekhuluma. Ethi hayi ipage yasiqiniseka benze kahle balibhoko mama. Yebo nje umajimiza lana. Wuphi umajimiza? Akekho umajimiza la kuma request. Kuthiwa akajabulanga mama. Sithula siyabuka nje bafana, sithula siyabuka nje. Naba bethi sikhona abanye ku-YouTube. Ayikho banamanga black hayi. Naba sebanda bethi yavela ke siyo-check ngabe bayanda bathi yavela manje. Check lapho amaduyaza. Hey. Yeah, bathi sikhona sure. Yazi idume emadlebeni noma ngayi. Isivela ngaphansi kaMthandeni ke manje ngingazi phela noma kuyiqiniso. Isikhona. Nansi. Ngizwa ukuthi le masteri wena. Yona. Iyona ke nayike masteriwe.
Ngisahamba ngizobeka igadi umzila ngithenge imiliyoni ngeviki njengoba ku-Friday next week Friday ngifuna imiliyoni esiqiniseko futhi usoyidlala nambani man uthekhana nambani man nibuye nize la siyawushiya umzila manje ngithenge funa imiliyoni ngeviki umathiyazi kule ngoma le phela ukhumbula ukuthi emvelase siphethe igenre yamapiano ngabe yini house lo muntu lo waziwa kwezinye indawo mana ungabusaqhaza manje angabusachaza gijima manje yokwenza into right ungalokhu ungichazela emva kwalokho mase ndifaka amabhodlela bafana ngifuna ukudawa kahle namhlanje ngifuna ukufika lapha e-airport ngidakiwe ungabonisho emehlweni ya ngifuna ukufika ngifika eThekwini ngithi sengila ngithi hayi ngiyajiya nge-Cape Town manje uyazwa manje ya ngigada umzila onenkinga nalokho akambofa nangizondela iParis mina ngizondela ubala niphika ingoma emnandi ngicabanga ukuthi ngizobuswa yinina nobani uyabona nami ngabe ngiyaqhinqa manje ekhaya kulo msebenzi inkomo eziwu4 zonke ukuthi angiyekwa kwena ekhaya lapha vele ngiyumuso abaciko manje ngeke phela makunje hayi ikhona bafowethu ikhona idla abantu ya ikhona impela idla abantu futhi into ezongisiza anguvale lo live ngizobuya after 10 minutes ngizobe seniqedile uvale kabi ngiyawuvala ngo-22:03 ngiyawulokhuza ngiyawuvula sekwenze njalo uvale baba sekwenze njalo ya nazo-ke mfowethu asiyeni khona ya